Sanibona. Ngiyathemba niyaphila nonke South Africa. I love you a lot. Mina umthulisi igama lami kwakaMotseki Sibongo. Ngizalwa nguNomsa Motseki noThemnkosi Makhobongwana. uNomsa ozalwa nguNomachule Fongolwane Mtshali. Ozalwa ngumkhulu uSlumko Motseki, bese kuthi ubaba tatami Themnkosi Makhobongwana ozalwa kaMpinge le kaMakhobongwana, ozalwa ngugogo uMamkhize Thandiwe uMamkhize. Mina ngikhulele nje KZN, ngikhulele eThekwini kodwa ngizalelwe eBaragwana hospital 1987, then ke ngabuya ngeza eCabazana la abazali bami bakhona eMount Elif la abazali bami abakhona, and ngahlala ke khona sesibancane nje. I think I was doing grade 2, grade 2 or grade 3. Sahamba ke abazali bethu ke bebetohoza ke ngapha eThekwini ke njoba sinyuka ke, and then ke from nje since ke ngikhulele khona, ngifunda khona primary Glenaville High School Mqhele. Bekumnandi nje, iziningi izinto ezenzakalile ke mesikhula ke singesiyingane, kodwa nje inkinga yami nje njoba ngenza le video iqale nje after nje silimala. It was 2015 September ngomhla ka6, khumbula kahle. Kwakumnandi nje futhi khona ipromotion, kwakhona uDJ, kumnandi nje kuyi-event emnandi. Ngezwe nje ngesibhamu sasikhala la sasikhona kwenye indawo ekuthiwa ise-Claremont yobumnandi ekuthiwa ise-Uhuru. Kodwa ke isibhamu vele ke emalokishini siyakhala ebusuku. Then ke emva kwalokho kwakhona umfowethu engengize ngimbalule ngegama, wayengitshela, ngisamkhumbula futhi wathi hayibo lesi sibhamu esikhalayo sikhala ngathi sidubula umfowenu. Kwakumnandi ke nathi siyiphuzela, nami ngaphuma nje ngoba ngezwe la mfowethu because bayasho abangitshela manje hey bazama ukungibamba umthingo ngoba lo muntu is like babamazi ukuthi it was a police or constable. Uyabo, mina ke ngathi ngiphuma umuntu engangimbona umfowethu, bazi kwakusekuyintatha ngibona yena esamile. I didn't know ukuthi kanti lo muntu usadubula because ngangiya kuyena straight umfowethu, and ngase ngiyadubuleka ke nami inhlamba ezangidubula ezilanga emuva 1 2. Kuyimanje ngihleli kwi-wheelchair since ngalinyazwa uyena, inhlamba ezazi-4 kusakhona eyodwa esele la kumina. But emva kwalokho ngaphaphama, sengiphaphama esibhedlela esase-RK Khan. Mase ngiphaphama lapho ngiphaphama kukhona abantu bomthetho, ngiboshiwe onyaweni. Mengiboshiwe onyaweni ngiyabuyisa ingqondo, hayibo sengiyakhumbula khona okwenzakalile. And then I asked one of unesa, ngisazi noma inesi ukuthi hayibo kwenzakaleni. Ubafo ngcine kwenzeka into ukuthi kwasho kwathi hayi ke ubafo udluliseliwe, ulimele kakhulu yabo. Okay, it was fine. Mase ngiyakhonfuza ukuthi hayibo ngaboshwa manje kwenzakalani. Then labamaphoyisa lawa ayengibophile basho bathi hayi ngazi ukuthi sinecala, bakhuluma something nje engayi-understand yabo leyo nto. Okay, emva kwalokho kwafika ke abazali ke sebetsheliwe ukuthi ngivukile ke, base abazali uma wami wahamba nomunye umalume alale ngokuthula ongasekho yabo. So bazali ngiyabona ke vele ukuthi no ngathi kuneyinkinga ekhona yabo lonto, mhlawumbe isonto laseliphelile futhi yabo lonto. Kanti umfowethu kuthiwa washona ke ngesikhathi sisuka lapho ku-incident sayakadabeka, sasuka kadabeka sase-RK Khan. Mina ngangithule unconscious, mina nje umuntu wakuthiwa nje kuphelile ngami, yena umuntu wayekhuluma, and then kwathiwa ke wagcina kushona yena ke, then nami ngoNkulunkulu ngavuka ke uyabo. So mase abazali ke base bayashokha ukuthi hayibo umfowethu ke ugcine eshonile.
and sengcwatshiwe osengcwatshiwe. Umfowethu wangcwatshwa ngomhla ka-12 September. It was kwakuyi-birthday kama wami ngcwaba umfowethu lo odutshulwe ilo bhuti lo. Mina angimazi lo bhuti, angikaze ngihlangane naye, ngaze ngixabane naye, and mina vele ngangahambi nanomfowethu ngalesa sikhathi yenzeka lento. Mina ngangihamba nabafowethu ngayizwa inhlavu ngaphuma, mase ngiphuma nami ngafike ngadubuleka salala kanjalo. Mase ngithola kwi-statement esibhaliwe laphana uthi lo mfethu kuthiwa ngazi sasizama umhlasela noma sizama ukubamba inkunzi or something, but into yayisihlanganisa sobabili, but wayingazi mina ukuthi mina ngumfowabo ngoba ngakubhalwe lapho i-statement like a friend or something. Uyabo leyo nto esasimhlasela yonke into. Mengizwa kuthiwa umfethu ngathi inhlavu was more than 7 or 8 ayimdubule ngazo ngoba vele inhlavu zayiqhumile mina plus nalo 4 wami. Yayizwa shuthi nje it's almost over 13 yenhlavu ayisidubula ngaso, kodwa lo muntu kuthiwa umuntu omthetho. Uyayizwa leyo nto. So emva kwalokho ngahlala I think almost 6 or 7 months esibhedlela, ngehla ngenyuka eArkhikani, ngiboshiwe, ngiya kwifizo, abantu nje bazongazi mina ngumuntu nginganake ngumuntu angazi isigebengu yonke leyo nto. Even abasekhaya babefika bezongibona bebesuka emakhaya le Eastern Cape, bafika lana baze bafika emakhaya ibhlungu lento, bafike baspreada i-message wrong, nabanye basemakhaya bathola i-message wrong kuthiwa thina siyigebengu, thina sasihlasela iphoyisa kwasho kwacima. Mina ngiyayikhulumela ke mina ngingumthulisi, yes sizenzile izinto njengabafana mhlawumbe ezokuganga, kodwa I never kill anyone. Angikaze ngibe isigebengu ngibamba inkunzi mhlambe kwenzakaleni. Uyabo, so into engizizele lana ukuthi ngizoclarify ukuthi ibhlungu lento ngoba since ngalimala ngiyehla ngiyenyuka ezibhedlela ngempilo yami, and mina ngalimalela into engekho. Ngisho ngathiwa mhlawumbe babexabene nomfowethu ngendlela babexabene, because ngathola ukuthi kuthiwa babexabene nomfethu hayi ngalolo suku, ngosuku a week or 2 weeks before enze lento kwenye indawo, wase lo mfethu lo wasidubula washo ukuthi uyamlandela lo mfethu and futhi uzomthola ngoba phela yena uyiphoyisa and uyadubula. And lo baba lo owasidubula ngiyalazi igama lakhe, angaze ngikhulume nawe, ngiyamazi ubesebenzela kaDabeka, kuthiwa manje usasebenzela le ko Hillcrest. Kuyimanje kuthiwa abantu bafika be-IP'd, babefika kumina sengiphumile esibhedlela. Ubaba uthu India nobaba obe-IP'd baseThekwini, babe investigator lelo cala. Mina icala bengakaze ngilivula, livulwe icala for estate. Ngathi ngiyezwa kuthiwa ngazi ufakazi abukho lo muntu, angazi noma wabosha noma kwenzakalani. Uyayizwa leyo nto. Mina 6 months ngihamba esibhedlela ngiyisibosha ngiboshiwe, ngathi ngesinye isikhathi sesiya kuthiwa siya eAlbert. Kuyimanje angaze ngilithole mina usizo empilweni yami, namanje ngisakuyilicheck sanani inhlamvu enye sakhona la enqeni, enye ngaze ngafusa ukuthi ngicela bangikhiphe yona eArkhikani. Ngihamba izinto nginenkinga eziningi engihlangabezana nazo since ngilolu yasuku. Nginabantwana engakwazi namhlanje ukuthi ngiba provide ngendlela, because I'm not working, ngistrugglisha ngale ndaba le. Namhlanje uma wami une trauma since kwenzeka leyanto, umfana wakhe wabulawa, umfana wakhe omunye wahlaliswa ku-wheelchair, akukho cala, akukho umuntu waboshwa, ngazi ukuthi nje kwabulawa izinja. Ngicela nazi-ke ma-South Africans ukuthi thina sihlukumezekile, kodwa ekugcineni mesithi thina siyakhuluma, siyasatshiswa kuthiwa hayi bungayikhulumi lento uzobulawa kwasha wacima. Ibhlungu lento eyenzeka empilweni yami ngoba nginezinto eziningi manje, isibhedlela kunezincwadi, ngihamba lezi nalezi izilonda zivela true isimo sami lesi. Uyabo, nansi i-wheelchair, nansi ngihamba ngayo kuyimanje ngisekhaya, but ngiyazi ukuthi vele mhlambe uzophinda ngithumelele ngabantu or mhlambe noma mhlambe kanjani, but angikaze ngixabane naye, angimazi ngisho umazi ebusweni kuyimanje angimazi,
but sengiyamazi ngoba abantu babengitshengisa abamaziyo abafethu efonini, kodwa ngikaze ngihlangane naye, ngikaze ngimthuka, ngikaze ngenze lutho. Ebengifisa ukwazi ukuthi entweni enjena kwenziwa njani ngoba sekuyophela almost manje from 2050 u-10 years usiyophela, and ubulungisa ngaze ngikuthole, and i-state sangibopha ngehla ngenyuka. Emva kwalokho kwathiwa hayi icala liphelile, ngakhunyulwa, ngadedelwa, ngaqhubeka nje ngayipatient njengamanye ama-patient, kodwa isithunzi sami sicikeleke phansi. Mina la engikhona kuyimanje la emakhaya mengifikile ngihamba lento zabantu bangibuka nje like angisigebengu, angazi ukuthi mhlampe ngobani kuthiwa umuntu sithina sahlasela iphoyisa kwasha kwacima wavutha. Abantu base South Africa izwe siphila kulona libhlungu ngoba manje asikwazi nokuyikhulumela. Umzali wami kuyimanje uyehla uyenyuka, uyazama, akasebenzi, kodwa ekugcineni walinyazelwa. Mina umuntu omdala ekhaya bengizama, ngisebenza, ngikwazi ukuthi ngibeke isinkwa. Umfowethu naye wezama esebenza ukuthi akwazi ukubeka isinkwa, naye ngeke ngimkhulumele ngoba ube nawo amaphutha akhe, and amaphutha akhe wejezelile amaphutha akhe. Mina ngenzeni? Ngihleli phansi kuthi manje abantu abaningi bangibalekela zonke ezinye izinto, abanye phela omunye umuntu uzwa leyo nto bese kubiza ngaleyo nto. Kuyimanje ifamily yami le enyaka baba abangifuni, ayikho nento abangisupporta ngayo. Ngobani kuthiwa thina sizisigebengu ngoba nakuhlala koThekwini? Kungani bantu base South Africa nisijejisela ukuthi abazali bethu basuka emakhaya bayosebenza koGoli nakoThekwini bahamba nathi, thina sisikhulele khona emalokishini kunezigameko zakhona ukuthi ngisho ungenzanga lutho uxabane nomuntu ugcina sowulinyazwa, ugcina sowulentoza. Masubuyele emakhaya bayakunyuka, kube ngazuthi wena awuyena umuntu noma mhlawumbe kanjani. Even mina la emakhaya ayikho into engayenzanga, uma wami ayikho into angayenzela umphakathi. Mina ayikho umuntu ongangazi la emakhaya esikhule naye, kodwa mina namhlanje ngibukwa njengomuntu ongazi ukuthi uyayideserve le mpilo ayiphilayo. Angikaze ngibuthola ubulungiswa ngokulinyazwa kwami, angikaze ngibuthola ubulungiswa ngokubulawa kwamfowethu uMthokozisi. Kubhlungu okwenzakalayo ngoba yena lo muntu usaphila, usayiphilela impilo yakhe, and siyatreknisho ukuthi mengase kuthiwa ngiyalivula icala ngizodutshulwa noma mhlawumbe ngizobulawa. Kubhlungu ngoba vele mina engimdala nginabantwana, umfowethu wayenabantwana abawu2 abashile. Kuyimanje labantwana laba abanababa, mina efanele ngaba ngiyababheka. Mina nami ngiyazama ngendlela yami, uma wethu osele akasebenzi. So iminto bengifuna ukuyibuza, ngicela ningisize ukuthi kulesimo ezikanjena wenze njani, ngoba ekugcineni kubhlungu, hlale ngikhala every day. Ziningi izinto ezenzakalayo engeke ngiyichaze la kule process engidlula kuyona. I almost lose my life. Angaze kodwa ngizama ukuzibulala, angaze ngizama ucabanga ngisho nokuyibulala, kodwa bengihlale ngizama each and every year ukuthi ngihambe ibhedlela. Angikwazi ngisho ukuhlala nabantu kahle, angikwazi ngisho ukuenjoya nabantu because nginezinto ezinkinga through njoba ngalimali. Angikaze ngilithole usizo, uyezwa, angikaze ngithole umuntu ozothi hlale phansi nami athi afuna ukungisiza. Ngiyazama ukuthi ngithole abameli ukuthi ngingale, anginayo imali. Bengicela ukubuza ukuthi umuntu onenkinga ofana nami wenze njani, ngoba ekugcineni ngeke ngikwazi ukuphumula, ubulungiswa bungekho. Abantwana bakhulile manje, bayakhula, bayangibuza, and nami kubhlungu impilo engiyiphilayo mengibona isimo sasekhaya. Nami ngazi ukuthi yazi ngaba at least mhlawumbe nami kube ngiphakeme, ngaba ngiyakwenza u1 no2 no3. Anginankinga nabangishiyile, anginankinga nabangikhuluma kambi, kodwa ngiyazi ukuthi mina angikho perfect.
but ngiyazi ukuthi angikaze ngimbulale umuntu, angikaze ngiyibambe inkunzi, angikaze ngizama ukuyijeka imoto. Mina esesikhathi ngangingakwazi ngisho ukushayela besilimaza nomfowethu bengazi ukushayela, bengangisho ilicense. Uyezwa ukulimala kwethu ukuthi nje besiphuzela sambe nezimoto siginqeke nezimoto, kube yileyo nto leyo. Kodwa le yokulinyazwa ngomuntu kwabhlungu kanje njengenja, nanamhlanje ngibukeka njengomuntu owayideserve lento eyenzeka, kodwa abantu abazi. Manje okubhlungu abasekhaya labo esibathembile ibona abantu abahambe bespreada ilentoza information engekho. Laba babefikile bezongibona, beyabona amaphoyisa. Mase ngifika laphana bangibukisa okumuntu oyesigebengu, ngithi ngiyachaza abakwazi ukungimamela ngoba egcineni bangilwisa nangolwimi. Ulwimi lelo engilikhulumayo ulwimi esalifunda. Mowambile umncane uyofunda ko-China, obvious uzosuma usubuye umdala ngeke ungasikhuluma isiChina, kodwa ngiyathetha, ngiyakwazi ukukhuluma isiZulu. IsiSuthu angisazi, ngiyasizwa, kodwa mina uma wami umSuthu. Akulona icala lami lelo ukuthi mina ngazalwa nguMotseki, ngazalwa uThemnkosi wakamaKhobongwane, ngazalwa uNomsa wakaMotseki, ugogo wami uMamtshali ozala uma, ugogo wami uMamkhize ozala ubaba. Leyo into leyo akuyona inkinga yami leyo. Mina ngomunye umuntu engifanele nami engaba ngikhulisa abantwana, nami fanele ngaba ngiphila ngendlela eright la emhlabeni. Cela ukubuza abantu mekunje kwenziwani, because lento iyangilimaza and yazi ingilimaza kakhulu ngoba iya ngokuya namanje ngithi ngiyafika kusakhula into eyodwa. Angikaze lo muntu akaze nangelodwa ngixabane nalomuntu lo owasilimaza, kodwa wasilimaza wasidubula. Kodwa yena usaphila, usasebenza emaphoyiseni, impilo yakhe isa right, ubulungiswa abukaze kube khona. Shuthi fanele ngenze njani nami ngenze lento abayenza ukuthi wasidubula. Senze njani ngenze njani? Lento iyangilimaza ngoba mengibuka uma wami ngendlela alimele ngayo, ngibuka izingane zami ngendlela ekwenzeka ngayo. Manje it's like mina ngathi ngumuntu oyisahluleki. Ngiyacela ukuthi ningisize ukuthi ngenze kanjani ngoba nami ngiyasaba. Manje-ke njengoba vele ngiyabonakala uyangazi vele lento engikhulumayo bayayazi, akekho umuntu ongayazi. Le eClermont bayazi ukuthi kwenzakalani. Angikho perfect, but ekugcineni I didn't deserve lento abayenza. Namhlanje ngihlala ngingedwa almost 4 years, ngihlala ngedwa ngehla ngenyuka, akekho ngisizayo, ngishika amakhansela eThekwini ayo ngiphikisa. Akho lutho mina kwi-disability le abangifake kuyona engiyitholayo usizo. Kade nginqonqoza ngapha nangapha, ngizama ama-learnership, ngizama ukufunda online, nginazi certificate, nginazi izinto ezingathi mhlampe ngingakwazi ukuthola amatoho, kodwa akwenzeki. Ngobani? Egcineni thina esilimele sibhekelwa le. Yes, ngiyacela ukuthi ngisize ukuthi ngenze kanjani ngoba ngiyabudinga ubulungiswa. Istate sangihlukumeza istate, sangihlukumeza istate, sangihlukumeza istate, bengibopha ngiboshelwe into engekho. Yes, igama lami kuyinamhlanje kwabanye kusayilokho mengikhama ukuthi ayisigebengu lesi. Angikaze ngibe isigebengu, mina ngiphilile nabantu, ngingumthulisi. Igama lami mina ngumthulisi, mina ngikhuluma ukuphila ebantwini. Kodwa ke le bengithi angeke ngiyikhiphe ngoba sekuyophela mhlawumbe u10 years. Hlala ngento nje bengibuza ngehla ngenyuka, kubhlungu. Ziningi izinto ezenzakalayo personally engenze ngiyidisclose lana, but ngicela ukubuza ukuthi kulesimo esikanjena ngingenza kanjani. Ngiyacela ningisize. Kuyimanje njengoba ngikhuluma la, I know ukuthi mhlambe khona vela kade exama even nangemithi nangazonke izinto, kodwa ke I'm willing ukuthi ke noma ngathiwa kwenzakalani empilweni yami, but ingane zami will know ukuthi iyasukela phi lento. Akekho omunye umuntu oyisitha kumina. Umuntu oyisitha kumina
isitha ilo owasilimaza, ilo wadubula umfowethu, ilo walimaza mina. Umfowethu babexabene nabo, okay, babengasolvana ngendlela ababesolvana ngayo, kodwa ku-right yini ukuthi adutshulwe more than 8 bullets engaphethe lutho, engenzanga engadubuli yena? Ku-right yini mina ukuthi ngidutshule nakhona la ngemuva, mina ngidutshula iy'nhlamvu la ngemuva, la yashaya yaphuma la yaphumesa la kwe-spinal cord, la kuthiwa wangidubula sengiyiphansi le ezenga nansi isakhona la isa-evidence isakhona namanje, le ezinye zakhishwa le-archaican angizazi zayaphi. Ifayili yami, I've got my file, because ifayili yami ayikhiphela ukuthi ngenze sure ukuthi each and every time mengiya esibhedlela ama-record amakhona, cause nga-inform ukuthi vele amafayili bawashintsha. Khathele ukuthula manje, khathele I rather die ngokuthi abantu bazi ukuthi kwenzakalani. Mina ngikhathele ukuthi mengiqhamuka lapha ngibukeke kwesigebengu ngibe ngishizila ngihlamba phansi ubuhlungu manje ngihleli la, mekufanele ngiphume ngiye lapha ngoba isemakhaya indlela zihambi kahle, kumele ngimemeze, kumele ngicela, ngihlale usuku lonke mengekho umuntu, ngihlale ngedwa, yezo. But ekugcineni ngingene ezibhedlela, nakhona esibhedlela ufika angasakhuluma kakhulu. Ikona nje bengifuna ngikwazi ngalinyazo, ngelinyazwa umuntu, yashiwo kuthiwa uMadlokofu lo muntu, yashiwo kuthiwa uMadlokofu. Ushiwa futhi abamazi ukuthi hayi usebaqedile, usebaqedile. But ke mina kubuhlungu ngoba egcineni impilo yami yalinyazwa nguwe. Ngaba ngikude mhlawumbe namhlanje, ngaba mhlawumbe kungcono ngokwempilo yami namhlanje. Ingakho it's fine, it's fine. Bengifuna ukubuza ukuthi ngenze kanjani manje, kuphi engifuna ukwenza, because sengizamile ukuthi ngizama ukuthi hayi ngiyazama ukuba happy, ayikho into engijabulisayo. Ngisho kuthiwa mhlawumbe abantu ba happy, mina kuba khona into ezongicindezela through le situation engikuyona, uyabo. But kulungile, nansi i-wheelchair ngihamba ngayo, nansi bayangazi abangaziyo, uyabo. Leyo nto baningi abangishiye, mashiwa abantu engibathembile abanye, kodwa anginankinga, because vele egcineni inkinga ngeyami. uNkulunkulu unami, ngiyabonga uNkulunkulu uhlale nami, ngihlale ngikhuleka, ngiyazi ukuthi uNkulunkulu unami.